Hawu. Yasho wena mfana usunyamalele wena mani. Usunentombi emlungu. Undlebe ekhanya ilanga. Buka manje bakubamba bakuphorisha bakuteketisa wena mfana mani. Yasho ukuthi no, umlindo khona la agcwele khona. Bamfaka bamkhipha bamfaka bamkhipha. Hey awubuke nje nifanelela kanjani awubuke nje nibahle kanjani. Phethe undlebe ekhanya ilanga. No, this is beautiful. This is amazing. Inhle lento bafowethu. Eh yona into ongavele ube nomona nayo man. Ngeke umuntu ongaba nomona nalento uyaphika. Lalela ke lengane ungavumi kwenza isiyoyoyo. Wavumi lengane kwenza isiyoyoyo lena. Wena oyindoda. Ah, ngisasho nje usufaka amabhonethi. Hey uyabona ke lalela. Hey focus. Lengane ingagqokisi izinto ongazazi nokuthi izayithenga obani. Into ongazazi nokuthi ezokwenzani emakhanda. No, focus. Ungayidlisi team yolova lana man. Yeah, yeah, that's how the man does. That does. No matter what. Whatsoever. Kodwa ilento enziwa indoda le. Yeah, nayo into enziwa indoda. Bengithi ulele mfana wami, umfazi wakho lo. This is your wife. Athi vele sekubeka emkhulekweni. Ngeke. Ngave qhamula umashipi intuthu laba man. Lord, I come before you. Ngiyathandaza njengamanje ukuthi labantu ngisacela belale bebabili. Definitely uma bevuka bebathathu noma bebengawo 4 bebe u5 kodwa khona lo mfana mayezoshaya phakathi. Hey lo mfana akatishaye phakathi man. Phethe intombi emlungu. Uphethe intombi emhlophe. Njengezimbali phethe undlebe ekhanya ilanga. Amen. Hayi, hayi, ngathi soba nenkinga yakho wena mfana man. Yini manje lo ifaka ekhanda lena man? Ey, uyazi. Thatha lo mfazi alalele wena. Hayi ukuthi ulalele yena wena man. Kwenza inkawu manje. Kumnyama emswini wenkawu. Uyasuka lapho kugaxa amaribhini ekhanda yini yona lena man. Nolalela. Uma uqhubeka wenza kanje. Lo mfazi uzothatha labo masaka labo. Le milomo yodade wabo izomthatha lo mfazi lona. Thatha lo mfazi alalele wena. Hey, windoda lana man. Mawunenkinga uze la. Uze la ubhebhe uzokutshela ukuthi no, listen, game yakhe idlale kanje. Ungadlali umfazi wena mfana man. Yazi ngithi ngikuthembile. Ugaxisa amabhonethi, ugaxisa amaribhini manje. Lo muntu kumele akwashe inyawo. Kumele lo muntu akuteketise. Kumele umuntu akuphathe kahle ukuze uzokwazi nakumbasa. Ungakhohlwa kumbasa man. Mbase, mbase. Noma uciza ubuye namagwebo.